Qhubeka. Sanibonani babukeli. Yebo. Ninjani? Hayi nami ngiphila njengosheleni. Namhlanje ngihamba neqembu lami sizonethulela umdlalo othi kwakuhle kwethu. Igama-ke ngiwusithuli ngwakamiya. Ozakwethu sebengaqala-ke bazisho ukuthi bazobe bedlala indawo kabani. Ngiyabonga. Oh, sanibonani. Ngizobe ngidlala indawo kaDabula. Sanibonani, ngizobe ngidlala indawo kaNokuthula, intombi yaseMambatheni. Sanibonani. Mina ngizobe ngidlala indawo kaMakhoba. Ba. Sanibonani, mina ngizobe ngidlala indawo kaSlizer, uyindoda ecebile. Sanibonani, mina ngizobe ngidlala indawo kaLizzy, isithandwa sikaDabula. Sanibonani, mina ngizobe ngidlala indawo kaThembi, usisi kaDabula. Sanibonani, mina ngizobe ngidlala indawo kaMasibiya, umakoti kaMakhoba. Isiqephu sokuqala kusebusuku uMasibiya uxoxa noThembi indodakazi yakhe. Emva kwesikhashana kuzwakale izinja zikhonkotha phandle. Dela owaziyo ukuthi engabe zikhonkotha bani. Ake siqale silungisele ukudla kwasini. Kodwa wazwakala izinja ayikhonkotha mntanami ngaphandle. Ngabe ikhonkotha bani kodwa? Sanibona, ucabanga ukuthi ubekathe uyabuya namhlanje uDabula manje sikhonkotha yena. Awuthi ngiyobuka ukuthi zidla bani. Ubheke. Sanibonani, mina nguDabula. Mina nguLizzy, isithandwa sikaDabula. Mama. Oh, ngaze ngajabula ukubona. Wena fuze ukuthi utheni. Ubhuti kaDabula lo mbashile anyway. Ngizomthithikeza. Mara mama uyabona ukuthi uDabula ukhethe kahle kanjani? Kanjani? Oh, uyangibona nami ngimuhle nje, uyazibonela. Akukhulumi kanje. Sikwiza sami angilandeli ikhwama zami lapha emnyango. Kulungile. Yazi nawe mama sizozwana kanjani like house on fire so. Sizozwana nje. Mina nawe. Nakuhlola yami. Angilandeli ubeke ikhwama zami nje phansi kanjani? Akukho la ungazibeka khona. Uthi kukliniwe nje khona la endlini. Hayi ngani. Mama ngizibeke. Buza mina Thembi. Cha imihlola yami nje le. Ngizawuzibeka ekamereni. Yazi le ndlela esiyami noDabula inde kanjani? Ngilandele. Yeyi, usuke kwakudweni wakho wena. Uzodla mase kudla wonke umuntu. Okay ke ngizolandela uThembi. Awuthi ngikuqoqele impahla zami. Umnyama la ngibuye ngibuye. Hayi sikiza leli lampu likababa leli. Ufunda ngani iphephandaba ngeke ukwazi nje ukuthi uvele ulithathe. Hayi bhuti mama ubaba uhleli nobhuti wakho ngale. Bhuti wakho yara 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 ngiyamazi uzothatha isikhathi. Awuncede sifake impahla la sifake edrobheni. Hayi man, Sikiza asinalo iwardrobe like angikhohlwa ukukutshela. Andinawo wardrobe. Impahla sizithenge ebonyeni khane zizoshaywa umoya kahle. Ungaqali usibike lapho la iphela. Siwajwayele thina lezi zinto. Uthi ngamaphela so phansi. Lamaphela sizoma emsakazweni bengazi ukuthi angaka. Hawu. Ngiyakuqaqela zona. Okay, asifake ke. Hawu, yini le manje? Scarf, sithando sami. Awusazi scarf. Scarf. Igqoka nje. Hamba nesigqoko sakhona ke. Hawu, Nkosi yami sengathi ngigqoka umhlehlo wenkomo. Bhuti wakho uye wangitshela nje ukuthi nekama ulisala. Kama. Kodwa mihlola mina uDabula ngilethela yona la wami. Intombi zingaka, wazokhetha isalukwazi, azoziletha la emzini wami. Ngeke ngibone usogana yini la ekhaya. Ngeke ngibone. Ngiyaluzwa udaba lakho mina. Hawu mama, sanibona njalo. Ukhuluma wedwa nje, uthi ungafani. Oh, Kusakhulunywa nje kodwa Dabula. Usakhuluma wedwa kwenzakalani? Kusakhulunywa baba. Wethembi, hlola mina ngibona uhambe ephumula yena. Uyasangana yini la ekhaya? Awu nkosikazi wami. Wethembi. Awu mama. Awu nkosikazi wami ingane, bawuphakele ingane wena. Awu wedoda imikhuba. Ngilungisele ukudla baba. Wethembi, waze uzomncedisa. Ulungile mama ngiyeza. Oh, ukudla sekuvuthiwe. Ngilambe. Mama ngizogeza izandla. Baba, nguyeke ngoba bengisakhulumile awusiyabonga sihle. Uba kwenze kahle kanje ebusweni. Usiza wami ngenze kahle. Semuhle baba. Namanzi ngathi angcolile. Geza Awona ngisho izandla, nethi. Thini. Baklina No, amanzi. no, no, no. Ama-germs aphasi. No, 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 no. Kodwa thini? No, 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 angifuni. Sawuqinisa amanzi mama. Baba, ngoba ngangikhulumile ocingweni baba. Nguyeke makoti lo esengimthathile nini. Awu, ngibongile. Manje baba, awu ngicabanga ukuthi akekho omunye engisazombona. Ngoba usibona nje siphalaphala. Awu, ngiyambona nami ndodana. Awu Ngiyambona baba. Hayi ngiyambona. Makoti lesalukazi lesi. Baba, ngijabulele ukuyazi la. Ngoba bengisasho baba. Hayi ke, ndodana, akunankinga ngiyakubona nami hayi ukhethile muhle ngempela. Ya, cha awuthi nginishiye nisale nikhuluma nani phela. Eish, iqolo lami awu kaze libuhlungu eish. Kodwa ngiyamuzwa. Usuhappy baba, ngisemakhaya la. So, Buka nokudla chofo chofo awudli ngani? nah, baby, you know good diet. So, yini le engiyidlayo? Lokhu ngidla iphuthu. I came out of something. Usadlani, lizinakho ukudla, lizi, lizi. Babukele isiqephu sokuqala-ke lesi sisibuka. Sesizobuka isiqephu sesibili ingxenye yokuqala. Kusekuseni uDabula wenzela uLizwi wakhe isidlo sasekuseni. Hey, ngikwenzela sithandwa sami breakfast elimnandi. Madoda. Baba mnandi naludonga. Hawu sithandwa usakhuluma ngawe nje. Hey, usuvukile. What's for breakfast? Ngikwenzela i-breakfast. Ukudla okumnandi. Ozoyizwela nje nawe. Qagela yini? Umdoko wamabele. Izolo bekuphuthu. Namhlanje umdoko wamabele. No, Mnandi. Ngiyabona something. Nazola zami. Can't you just take me out? Namhlanje ufuna ukuphuza Ayi, angifuni umdoko. umdoko. Na umdoko Lizi, Lizi umdoko. Ngane usike ngikufundise ukuxova idombolo namhlanje. Hawu mama ubucela nje Nkosi yami ngiyakwazi ukuxova idombolo angisho wangifundisa. Kumele ukuqeqeshe ngane yami noma usuyogana. Uzogana usuwazi ukwenza yonke into kahle. Okay, kulungile mama. Bengithi ngizobathatha nje. Uphi umakoti? Makoti. Usiyeka lelo vila lelo. Uphi umakoti? Nathi ngihlola yakho. Umakoti lesalukazi. Hayibo, ungabiza ingane yabantu ngesalukazi. Inhlamba phela leyo. Hayibo baba, makuyisalukazi kumele sithini? Hawu, hawu, awukwazi ukukhuluma ngengane yomuntu kanjalo. Wethembi, awusishiye ngisale ngikhuluma nonyoko. Awukwazi ukubiza ingane yabantu kanjalo. Hayibo baba. Awukwazi. Isalukazi le. Kumele ngithini kumele ngithini ingane encane? Awukwazi inhlamba leyo. Nami ngavuka ngibe ingane encane. Isalukazi. Hayibo, awukwazi ukubiza ingane yabantu nge Ingane uyazi ukuthi uthini baba? Ungabe yazi kakhulu uthini? Umakoti wethu phela lo. Eh. Umakoti wala ekhaya. Hayi uzukugana. Futhi mina ngizokulobolela udubula. Awungizokeni bo. Ngoba le lesalukazi asizukugana la ekhaya. Songena angifini. Lalela, lalela, kukwami la. Khale sami isicathulo. Yimi umakhonya wakuleli, uyezwa? Ngithi khale sami isicathulo. Umshado uzoba khona la. Udabula ungilethele isalukazi usuzongithathela wena baba. Imhlola yami. Usuzongithathela wena baba sigane nathi la ekhaya. Ngeke kume. Ngeke nje. Wewe ngibona ukuthi uyogana. Ingxenye yesibili esiqeshini sesibili. ULizzy ulele emini. Nathi asazi-ke ukuthi hlobo luni lwentombi elala emini. Hawu, akukho muntu endlini. Bapha abantu. Hey. Ngathi ngiyobheka ekamelweni. Hawu, Sithando. Baby, Ulele wenze njani? khathele yazi. Sifika kusemakhaya lapha, yazi bengithi uzolekelela umama lo. Mina Uthini? bahlale balekelelwa abantu bafuna ukulekelelwa yini? Umakoti phela sekumele ufunde ukusebenza. Uthemba uconfirm July kimi uzozama zama. Kodwa Lizi, ngathi umbona nomama ngathi akuthandisisi kahle, kumele ubalekelele. Ayisho mina ngizelanga yena la ngizele wena. So noma ngangithanda it doesn't matter. Yo. Hayi kodwa vele uqinisile nasithanda. Hayi, ukhona vele uThembi. Yeah, khaya ngizoba yini uza uzabona ukuthi Ukhathele wenzani. angithi? Wenza kamnandi. Eh? Oh. Ake sihambe sengapha egumbini lami. Ngaze ngifike lapho. Ngikhaya ngizoba yini? Mara uyasebenza vele uThembi. Akasebenzi. Hayi, azihluphe isithandwa sami. Oh. Hayi. Ingxenye yesithathu esiqeshini sesibili. UMakhoba uhleli nendodana yakhe uDabula bayaxoxa elawunji. Oh, ngiyakuzwa ke ndoda. Ngiyaluzwa udaba lakho. Eh ngoba bengisasho nje baba. Eh, Hey, nalelanga ave lishisa. eh baba. Ew, Manje uyakhumbula baba. Fika phela ngifika nono. khululeka ukhulume. Eh Khululeka. makoti. Sagcina singakhulumanga udaba laphela baba. Awu, khululeka ndoda. Eh manje baba benginemicabango lapha. Eh ngicabanga ukumlobola baba maduzane nje. Ucabanga ukuthi lo ukumlobolana? Ngayo nje le nyanga esibuyo baba. Ngokuqala. Bese kuthi baba akupheli lapho. Kuwo wona lo nyaka ngoJuly ngabanga ukuthi sishade baba. Ew, ndodana. Isinyathelo esikhulu leso sithatha. Ngiyathanda uLizi. Usuke wayicabanga nje wathi uyicabangisisa. Ngicabangisisile baba. Awu, Naye uLizi uyangithanda. hayi ke. Khululeka. Khululeka ndodana. Mina ngizobe nginawo, ngizobe nginawo. Kodwa baba nginenkinga baba. Yini? Ngibona ngathi umama angithandisisi kahle. Ndodana, ndodana. Yithi omakhonya bokuleli. Angeke sizwe ngenyoka. Asizukulawulwa unyoka, yezwa. Uyangizwa ngithini? Uzoshada la, umshado uzoba khona and uzomlobola. Eh baba, Khululeka ndodana. ngiphethe ne-album la, iy'thombe zakhe baba. Wangibona. Awu, uye umakoti lo. Eh nguye baba. Hawu, awu, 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 awu. Intombi zaseGola zigqoki. Oh baba la eh manje kusho ukuthi sasiyolwandle. Manje le blue le babuza ukuthi i-bum shorts baba. Awu, awu, awu. Yini kona lokho? Yini? I-bum shorts. Yini? I-bum shorts. Hayi cha, abagqoki ngempela. Angala ngiyam. Ey, eh kodwa naye ngiyambona muhle. Eh nase esinye baba. Awubuke lesi baba. Oh. Hayi, ngiyambona. Lana ke veza i-cleavage. Hayi ke. Kodwa kungake suke wobheka mhlawumbe amanye amantombazana mhlawumbe. Hayi baba hayi. Ngingamboni umuntu. Akunalutho nje. Hayi akekho. Awu, hayi khululeka ndodana, akunankinga. Awuthi sithi uphuma kancane siyobheka iy'nkomo nawe usuzakhetha Seselobolo, nje. baba. Ya, usuzakhetha nje. Yabo. No ngiyabonga baba. Hayi ke. Eyi. Yebo. Babukeli sekuzongena isiqephu sesithathu. Kulesi siqephu kuzongena uThembi ezolungisa isidlo sasemini. Banuka kamnandi. Awu yazi ukuthi ngiyalishaya ibhola. Hayi buya shaya ngiyakwazi. Hayi, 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 hayi. Yazi phela le phunga lingidonse ngena le ngaphandle. Hawu. Ngiyakutshela. Hayi ke kusho ukuthi hayi ke ngiyashaya futhi uyasivumela nawe. Kaloku kudla kudala ngagcina mina yazi phela le emazweni sidla abo-Nando's, abo-KFC, abo-Steers, abo-pizza. Yini manje leyo futhi? Iy'nkukhu lezi ey'nkulu nje abakamnandi. Ilezi ezirusile. Hayi, ngifaka uspice. Uthe khona una. No-Nando's, no-KFC. Phela thina sifuna ama-movie la. Yabona nje masiphuma nje Nando's. Olizi nje bahamba basihambela phezulu. Hayi nini samakhani yale. Uthi nje uyamthola nje la. Intombazane iyithanda. Ithanda. Ubonile le ka jacket kagqoki. Ha ha qagela mali. 20. Waphinda phinde wayisikhombisa. Inkulu kabi. Ngithi mina le mpahla esiyigqokile soku-2. Zilingana nesicathulo sakhe. Lesi side leso ngathi uphambili. Yebo, kuze kusayishintshe. Hawu. Hayi hayi kusho ukuthi niyadura. Siyadura kabi sisi. Hawu. Kodwa ke nawe ngizokuzama. Ngizokuzama. Hayi ngiyabonga futhi. Ungamuntu mhlawumbe sekalambile manje Ya, usunombiza. ayophuza. Mama, ukudla sekulungile. Oh, ngiyabonga ngane yami. Awedabula. Wedabula. Ma, Sekubuye khona khona udaba ethi mawusixoxe nje. oh, mama ngilambe kangaka. Hayi phela liyaphuthuma dabula lo daba ukuhlale phansi. Oh, ngihlala naphansi. Yebo. Ankinde ngaka mama. Kodwa dabula ingane yami okungitshela wawusungenwe yini nje kodwa. Ngani mama? Wawusungenwe yini nje dabula? Ngokuthatha isalukazi intombi zingaka. Kahle mama, ngathi umama ngimuzwa kahle. Ngithi dabula wawusungenwe yini ngokuthatha isalukazi intombi zingaka? Mama ubiza uSilizi ngesalukazi mama. Hayi bo isalukazi. Ngikami ngesalukazi mama. Ngithi uLiza akathi ukugada nje la ekhaya. Angisifuni lesalukazi sakho. Ngena. Sanibona mama Sibili. Yebo, mntana. Ninjani? Siyaphila. Saphila. Bengisathini uma uthi ngizocela ushukela osamphelele. Oh, hayi inkinga. Wethu, yebo lento engikhuluma ngayo. Yebo intombazane yamambathe. Zinezonto zithobile. Futhi zidle isencane. Hayi lesalukazi Thatha lo mina. Sizokusalukazi lesi. Awufuni wena mama. Dabula ngiyakhuza njalo. Hayi mina ngiyahamba le khaya. Dabula ngiyakhuza. Wethu, awubuye sikhulume wena. Eh, phela ngihlale le. Wethu, ngiyakhuza. Ngiyahamba le khaya. Ungifuni wena mama. Wethu, ngithi xhumana nalesalukazi sakho. Mama. Wethu, Yebo buya. ngiyahamba mina. Dabula. Wethu, ngiyakhuza njalo. Ngiyakhuza wena. Babukeni nani nizibonele uDabule exabana nonina wakhe esiqeshini sesithathu. Kulesi siqephu sesineke sesothola ukuthi kuzokwenzakalani emva kwezinyanga ezimbalwa. Yo, baby wami, yazi ngibona amanye amacici nje lapha. Ibrosha yase-Paris. Ngiwathanda. Anything for you my And love. ngifuna nge-Ferrari wena baby wami. Na namhlanje ngakuthengela baby. Namhlanje? Yo, baby. Masambe. Masambe se-ofisini lami sobhukha amatikisi aye Paris. Kodwa baba, Ewu nkosikazi, ave ngimkhumbule lo mfana madoda. cha kodwa baba yazi nami sengimkhumbula. Eyi, kodwa kungenxa yakho nje. Uyazi ukuba wenzanga lento obuyenzile. Kodwa nje baba bengithi ngiyamluleka nje. Ewu madoda, ave ngimkhumbule lo mfana. Eyi, Kodwa nami ngimkhumbule ngempela. Mama, ngithole incwadi lapha eposini. Yebo mntana. Oh, awuyifundi isizwe ukuthi thini? Kuya kubhuti uDabula. Hawu uDabula, sisakhuluma ngaye nje. Ifundeka kanje. Yo, Oh, ndodana. Yini kwenzenjani? Futhi, futhi Kwenzakalani ndodana? Wavele usukhala nje. Yini? Oh, ndodana. Indoda ayikhali ndodana, musa ukukhala. Baba nje ukhuluma baba. Ukhuluma nomama hawu. Kwenzekalani? Shilo Lizo. Hawu, hawu unamanga. Unamanga. Mshilo nje. Usikwiza. Usikwiza bekakuthanda kaba ngeke. Yebo ngibone nje nawe leyo. Ekushiyekani ndodana? Uthatha omunye onemali. Ngamshilo kodwa. Ngenyanga le bekumele sishade ngayo bashadile. Yebo madoda. Yebo wangilalela nje kodwa. Axolisa mama ungakaleli mama. Sengiyimisele ngokuzoshada ngapha emakhaya. Intombi yasemambatheni. Yebo mama. Hawu ngempela. Yebo. Hayi phela uzoyithola. Sengizocela nje ukuthi nje nathi siye khona emambatheni. Hawu ngempela. Yebo mama. Hawu kwakuhle kwethu futhi. Asiyajabulela. Babukeli phela kanjalo umdlalo wethu othi Kwakuhle Kwethu. Abadlali sebengazichaza ukuthi bangobani amagama abo angempela. Mina ngiphumelele isithandwa sakaDabula noSlice. Mina ngu-Asaba ngakambele uThembi usisikadabula. Bo mina nguNothando Ngcobo, umakoti kaMasibiya noma kaDabula. Mina nguSibusiso Sibiya uDabula. Mina nguSizwe Mngoni uMakhoba. Mina nguThandakazi Khumalo ngidlale i-part kaSlicer isoka lakaLizi. Mina nguNokuthula Thumbi ngidlala i-part kaNokuthula intombi yasemambathini.